akuwukuthi awufuna ukuyinikela awuhlala uphezulu ku1 mawuthi angithi uyazi sebeyakufuna yenza sure ukuthi usuhlala uphezulu ngempela ke uzuphathe nespare secassette ngoba awufuni uzwe endlunkulu abafuna ukukubulala kodwa kumele ukuthi uyojeza uyobhekana namacala akho ngoba ubhizi uhlaza isizwe sakaZulu mfowethu ko TikTok kuzo zonke izizwana lezi ezisihloniphayo esazi isizwe sakaZulu njengesizwe esikhulu kunazo zonke izizwe la eSouth Africa esihloniphekile ngalendlela usidicilela phansi isithunzi sabo ngabe ngcono ube lento yenzayo uyenza ukhuluma nathi nje singamaZulu kuma platform egcwele kunamaZulu kuphela khona hayi ukuthi usihlambalaze izwe lonke mfowethu kanje ngoba noma ngabe uyakusho lokho ngomdloko mbani ukuthi mhlambe uyaphuza Max kunezinto ngeke emhlabeni ongeke uzoyiphikisa umuntu mayezala ebukhosini uzala ebukhosini noma ngabe uyadakwa noma ngabe unjani okusala amakuukuthi isikhundla noma ubukhosi buvele bulengela kuyena angeke uzwenzele lutho futhi ngalokho noma ngabe uyisibotho noma ngabe wenza it's like mawuyinkosana uyinkosana noma ngabe uyadakwa noma ngabe wenzani makuukuthi kuthethwa idlozi anisenabazali inkosana iyona kumele ithethe idlozi Max ususidelele kakhulu mngana misizwe sakaZulu usubudele kakhulu ubukhosi wadelela ubaba uShembe unyazi lwezulu lungenze lutho hamba uyobhekana namacala akho hamba uyojeza akekho umuntu ozokubulala ukubaleka lokho kwenza ngeke kuze kukusize ngalutho hamba uyojeza hamba uyothola isigwebo sakho ngalezi zinto oyikhulumile uchaza ukuthi lezi zinto lezo zikhulumayo uzikhulunyiswa yini uthunywe ubani why ulwa nobukhosi bakaZulu kanje ngoba wena awunalo igazi lasebukhosini uyabona ukuba abantwana abasendlunkulu lawa benza lento yenzayo babanga isitulo sobukhosi